indoda laba beyithanda ukubiza ngalento zemikhulu kithi skebe twash over killing it tie my tire tie your tie Julius Caesar wangisiza ngumfundisi wakashembe iminyaka eng38 ngashembe during 38 years ngashembe uNkulunkulu wangibiza noma wangikhipha ngilele angikhulumi into kuprofethwa ngumuntu ngikhuluma ngilele ebusuku uNkulunkulu akhuluma nami ngilele ebusuku wangithuma wathi siyakubiza woza entabeni iModimula Mountain sifuna ukukhuluma nawe sikuthume emhlabeni ngoba izinto sesimushakele amona umile kukhulunywa ngeModimule akaphethanga nix mina ngimazi usebenza kuphi manje tshela mina libandla kaShembe lisplithe 1976 lehlukene kayi5 mina ngaqala kuba ngumfundisi phansi kwenkosi uPhakama Shembe eGoli ngezizathu ezithize esagcina sicabana nabafundisi ngaphuma ngamukelwa eThembezindle wathi uNkulunkulu woza entabeni eModimule sifuna ukukuthuma emhlabeni ngoba umhlaba somoshakele ziningi izinto esenzenzeka emhlabeni abantu abangazazi awuganganga esontweni awuyibanga awulalanga umuntu siyakurelease ngokomthetho hamba kodwa ubuye uzongitshela ukuthi uNkulunkulu uthini intaba ithini lapho uNkulunkulu wangitshela khona ama instruction yokuthi na uza kule ntaba uzoyigibela 1 ungayenzi sex for almost 4 weeks kwesibili uma uzogibela le ntaba funeka uyogeza emfuleni running water amanzi ahambayo ungagezi endlini yakho namanzi eshower noma empompi sifuna running water meaning cleansing is very important ungabe lenhliziyo embi ungaloyi ungabulala abantu benhliziyo enhle sinenkinga abantu basingcolisa yathi intaba abantu basingcolisa abantu bagibela kule ntaba bazoganga bazothwala bazobulala abantu so sifuna wena manje uzosigeza plus ne message esokuthuma yona ukuthi yini esifunayo ukuthi abantu bangayenzi baze bachaza bathi lapha ku N2 kuba khona izingozi njalo kuma Good Fridays bathi izingozi lezi zenziwa yithi ngesimabomo ngoba we are not happy bachaza ukuthi wena ungayolanda inyanga uyothwala ungayinyangeni ngoba izokungcolisa thina sizokwenza ngendlela yethu ukuzwenza lo msebenzi. They were prophets in their own right and abantu bebebakhulu laba bakhonza uNkulunkulu ngokungathubelezi now sebakhetha wena ukuthi ya laphana but once ngeza wrong out of the list bathi ngengehle like other people abake bagibela abangehla sangena emotweni abantu bafundisi basiphekelezela and basiyala endleleni ukuthi are you sure ukuthi nizogibela nehle umasipala abekade sayivalile ukuthi abantu bangagibeli omunye umlungu wagibela ihelicopter afuna ukuthatha ithombe ngaphezulu helicopter yas explode bagcina bayivala lentaba that was the reason why base ba appointa mina from emhlabeni ukuthi ngize bazongithuma direct ukuthi yini abayifunayo yini abangayifuni but into oqala sinkinga ngayo singcolile abantu basingcolisa abantu bagibela intaba ngendlela wrong bangcolile abantu emhlabeni basingcolisa nathi la bazoganga phezulu kwalokho bazothwala balande imithi yobulala abantu emhlabeni asifuni lokho sifuna umuntu ozogibela la azosiza aphilisa abantu hayi kubulala abantu kwesibili singcolile sicela wena uzosigeza okwesi3 sifuna ukukuthuma kumasipala waseModimule ubatshele ukuthi yini esifunayo la yini singayifuni 4 sifuna wena uhambe eEthiopia uyolanda iEthiopian Bible uze nayo la South Africa iinterpretwe ibe iBhayibheli olithulayo wena ngoba the current Bible elifundwayo njengamanje linama verse wrong bathi kunemabandla amaningi alandela isatanism abaza abantu bagqwele ngobuningi basho ukuthi bathanda uNkulunkulu kanti balandela isatanism ngaleli Bible abalifundayo bathi uyafuna na kusibona ngamehlo ukuthi bokhuluma nobani bathi because uMoses wabona hlala sivutha wena uyafuna kusibona ngamehlo konziba neproof ukuthi bokhuluma nobani and so bese yaqala kuziveza kuwe azikaze siveze kumuntu osemhlabeni ngavuma ngathi ngiyafuna after lokho kwaphela a week beza ke mengilele bathi kimi ke uzohamba uyogeza emfuleni eMokopane
idorobha lelo Hey. kwakuyiPipirast. Uzohamba eMokopane khona umfula kuthiwa iMgalakona River. Uyofika ugeze khona. Ulale khona the whole night ugeze. The following day bese uzakithi ugeze khona. Ungagezi komunye umfula. Ngoba uzosibona for the first time and siyaqala kuziveza umuntu wasemhlabeni. Sasingazi ukuthi kuza ini, sizobonani, kwezakalani, sasingazi. Kodwa sasine faith ukuthi ngeke sibe nenkinga. Since bas invited bathi uzana. Usothusa abantu bami mkhulu, bathukile manje. Qhubeka intombela unesibindi. Qhubeka mkhulu. Kunabantu abaningi aba-understand ukuthi why bayakashembe bosonto. Uyakashembe uyosonta khona ngoba uyolungisa umsamo. Abantu abazi udini umsamo. Bacanga ukuthi ukunikela ushe 50 cent or 1 rand sokuqedile. Awukwaqedi. Ngoba kuningi okwakini okungahambi kahle okufanele ukulungisa. Oyokunikelela kashembe. Kodwa utshelwa ukuthi kulungisa kanjani. Kulo 2 minutes onikeza wona na unikela. That's why abantu abaningi ezinyangeni nabaprofeti imoto eziningi zineyitika zakashembe. Bafunani lapho kani basho ukuthi nabanikela nga50 rand or nga20 rand bazophola. Bayeza izinyangeni kithi bazoqela usizo ngoba bafuna ulungisa umsamo. Angithi lo ngesikufihla. Umuthi uyasebenza. Abantu abathi umuthi awusebenzi, sebenza ichibi nevaseline. Umuthi uyasebenza. Imizi eminingi la ibethele ngemithi. Bona abantu bakashaya bafaka itika emotweni. Lo ngesikufihla ufuna sikhuluma. Ngesikufihla lokho. Elekashembe egqola izinyanga nezangoma. Zikhona. Inkinga ukuthi bayafihla i-calling yabo. Thina ngapha sivulile. Intaba yangithuma yathi sekufika isikhathi ukuthi abantu bazi iBlack Messiah ukuthi ngibani. Abantu emhlabeni abazi ukuthi uNkulunkulu abantu amnyama ukhona. Enula Africa, kula South Africa. Ithi izongithuma ngumemezela ukuthi ngubani uNkulunkulu abantu abamnyama. Ngoba abantu bayasonta kodwa bamazi uNkulunkulu wabo. Kubhlungu esontweni uyothandaza uNkulunkulu ongamazi. Kubhlungu. Kumnandi ukuthandaza uNkulunkulu omaziyo. Even wambele emhlabeni uzomkhomba ukuthi nang ngimkhonze emhlabeni. Ngoba uzothandaza uNkulunkulu unikele for 20 years esontweni kodwa umazi uNkulunkulu omthandazayo. Kuqhamuke inyoka ithi yimbo ngithandaza emhlabeni ngeke ubaleke. Uzobaleka ngoba kuza into ongayazi emhlabeni awutshelwa ngayo ukuthi uthandaza yona. Okay, singaba confused ke mkhulu ba right ngiyayizwa uzanayo kahle. Maybe this person wants to be another faction or another group or open another kind of system of belief within the Shembe church. So you might be a number 6. Thina ngapha sa prophet elisakutshela inkinga zakho nekuthi lungisa ini emsamo. Saku-advise asikushinje ulenga. Yikho bathe kimi vula libandla lingakhethi lingabandlululi. Uvumelekile wena ukuthi ungam-addressa nge-first name and say uShembe. Ithi ngichaze uShembe is a spirit. Umoya oyingcwele ombathe amakhosi. Okay. Nangithi Shembe ngikhombisa irespect. Yeah. Angibizi ngegama. Umoya ombathe inyama. Okay. Ukuthiwa ngishembe. Ngiphume ku-TikTok mina. Umuntu baba wangikhipha ku-TikTok. Athi mina ngibangisa uNyasi. Yeah. Libandla. Umkhulu mafundisi.